Mbukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela ake sibheke ezinohlonze emini nje. Solo sasuka le ekuthomeni kwethu ukuvota. Ama-changes mancane kakhulu. Bangaphezu kwesigidi nezinkulungwane ezingamakhulu ayisithupha abazovota ngaphansi kohlelo lokuvota ngokukhethekile namhlanje nakusasa kuzwelonke. The distribution of those ballots was happening in terms of our approved logistical plan. People from a political party, MK in particular, gained access into that facility. Ikhomishana yezokhetho ezimele i-IEC yexwayisa amaqembu ngokuthi angalinga phazamisa ukusebenza kwezikhungo zayo zokuvota ngemva kokuthi kusabalale ivideo einkundleni zokuxhumana ekhombisa izinsiza zokuvota zigcinwe kwesinye sezikhungo eThekwini. Bangaphezu kwesigidi nezinkulungwane ezingamakhulu ayisithupha abazovota ngaphansi kohlelo lokuvota ngokukhethekile namhlanje nakusasa kuzwelonke. Izisebenzi ziphansi phezulu namhlanje zihambela ke abantu abangakwazi ukufinyelela ezikhungweni zokuvota. Namhlanje kuqale ngokusemthethweni ukuvota okukhethekile okwandulela ukhetho lukazwelonke ngolwesithathu. uBetty Mahlangu wasemamelodi ePitoli ungomunye wabantu abavotayo njengoba ethi uvotela ushintsho kuleli lokishi elikhungethwe izingqinamba. Ngifuna ukuthi sicela ukuthi kulunge yonke into ngoba solo sasuka le ekuthomeni kwethu ukuvota. Ama-changes mancane kakhulu. Isaguga saseLimpopo esineminyaka eyi100 ubudala saqala ukuvota ukhethweni lokuqala ngqa ngo1994 kanti yena uvakashelwe izisebenzi ze-IEC njengoba neminyaka isithe ukukhula. Ngithabile. Kafushane uthi uyathokoza ukuthi ukwazile ukuvota esekhaya lakhe nokuyinto emkhumbuze usuku avota ngalo okokuqala ngqa ngo1994. Abanye ke bakhethe ukuvota okukhethekile ngenxa yezizathu ezahlukene. Crime has been hitting us heavily. People, young youth, dies every day. And poverty, it's really sad to see young kids hungry at the moment. Unemployment in Lenasia, it's really real. To me, I think we really will need to vote because we are exercising our rights. Ukuvota okukhethekile kuzoqhubeka namhlanje nakusasa kanti i-IEC iphasise izicelo zokuvota ezingaphezulu kwesigidi nezinkulungwane ezingamakhulu ayisithupha. Umbiko uSihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Njengamanje ke ake siphose intambo entathelini SABC uVusikhumalo sizweni eNewcastle lapho ke izithandani empeleni ngenzeka ukuthi zingatholi ithuba lokuvota ngokukhethekile ngenxa yokungasizi ikhomishana yezokhetho ngokuthi sesihlala kwenye indawo. Dungwa asikwamukele endabeni sikubingelele mina nje. Nginibingelele sakhiwo kanjalo nababukeli emakhaya. Yebo kunjalo impela silapha endaweni yasosizweni eNewcastle enyakatho nesifundazwe. Ake sithole kabanzi ke njengamanje ubaba uMzwandile Dibela okuyena obhekene nale inkinga kade uyisho la sokhela ukuthi cha usuka le kahle hle eWestern Cape okuyiprovince leyo njengamanje la KwaZulu-Natal kodwa ngalesikhathi sokuvota uthi ubengakwazanga ukuthi abhalisele ama special vote ukubhalisa ukuvota ngokukhethekile. Awusitshela ingqinamba obhekene nazo ezokwenza ukuthi ungekwazi ukuvota nokuthi unesicelo lesibheke kwa-IEC. Ngiyabulisa ngiyabingelela kubo bonke ababukeli. Nginenkinge yokuthi sifike thina emva koba isikhathi sesidlule bathi i-IEC bivala nge-3 kodwa thina nje i-30 bethe sisesekhaya sifike nge-25 ka-April thina khona la sileqa i-exam ebizoqala nge-29 ka-April ka-grade 12 so ngoma sifika khona la ngosifika sekuvaliwe for i-special vote. Siyakhala ke ngoku-IEC ngoba njengokuthi ililungelo esilicelelayo ukuthi
akanaze abe nomnyinyiva asinikeza wona na ukuze sikwazi nathi usebenzisa ilungelo lethu lokuthi sivote njengokuthi nathi singaboni singabantu abangaboniyo and ke ngobe sizobhala khona la kodwa njengangusifika sekuthiwa sekuvaliwe. So lokho kukhinyabeza kangakanani ethi ungakwazi ukuhlukumeze kakhulu ngoba isikhathi kwaqala uvota ngo 94 sasijabule kakhulu ukuthi sikwazi uvota nathi singabantu abamnyama kodwa njengamanje ke nguma ndithe sendiregistile eWestern Cape eGeorge mase ngifika khona la sekuphelile ngami. So ngeke sakwazi ukuvota namhlanje kanjalo nakusasa noma nangolwesithathu. Uma engakwazi uIEC kwenza indlela yokuthi noma singangena ngomso noma singangena ngolwesithathu siya okuba nje kodwa sikwazi nje ukufumana ichance yevota nje. Oh namhlanje kade usitshela la ukuthi benizobhala uhlelo lwabantu abangaboni grade 12. Yebo tata siyabhala njenganguku sizobhala ihistory namhlanje. Ya sizoqeda ubhala nge12 kaJune. Ya ngathanda ukudlulisa amazwi obonga ku education department ka education kunye no DSD abenze ukuthi isikolo sethu imasimthande seyivaliwe sesingasakwazi okosasiqeda ubhala ufunda nge15 kaSeptember kodwa nje sizazi ngesibindi sabona ukuthi uhulumeni xa ephosa inselela yokuthi asiregister insiza zakhe ngeke sikwazi ungafezekisa indlela bese sincede ngayo wasiregister masizobhala. Yeah, so education ke no DSD basincede basilethela imoto isithatha kulena sihlala kuyo izosibeka sibhale isilinde ibe siyasithatha futhi sibuyisela back lapho sihlala khona senzelwa everything yonke into siyaphekelwa siyadliswa nje free yonke into. Ndiyayibonga kakhulu uhulumeni wase KZN ngiyabonga kakhulu. Siyabulela enkosi. Ubaba uDibela ke lo echaza kabanzi ukuthi ngenxa yokuthi ama examinations abo azobe ela kwaZulu-Natal kuze kushaya inyanga uNhlangulana so ngebe kwazi ukuthi bavote ngenxa yalezi ifundo kumele bayiphothule lapha kwaZulu-Natal. So sikhulume kabanzi futhi noIEC kuyizona ezikhulu ebhekele zokhetho babona ukuthi uhlelo olumi kanje bengalimisa kanjani esibonisi kanje esokhela. Sibonga kakhulu kuwena Mtungu. Umgcini mafa we-ANC uDokotela uGwen Ramokgopa kanye nosihlalo wesigungu esiphezulu somkhandlu we-DA uHelen Zille nabanye babaholi bamaqembu ezombusazwe abavote ngokohlelo oluyispecial namhlanje njengoba iIEC ivule ithuba lezinsuku ezimbili zokuvota ngokukhethekile. uDokotela Gwen Ramokgopa ngomunye wabaholi bamaqembu ehlukene ezombusazwe abavote ngokohlelo olukhethekile namhlanje olugunyazwe ikhomishana yokhetho iIEC. uRamokgopa uvote esikhungweni eSemidrand ubegcwele okukhulu ukuzethemba ngokuthi iANC izoludla ngamalengiso lolukhetho olukazwelonke. We are confident that we will have a higher turnout from ANC strongholds and even where the ANC it's not an ANC stronghold, we look forward to increasing ANC support base. eWestern Cape usihlalo wesigungu esiphezulu seDA uHelen Zille naye ube nokukhulu ukuzethemba ngokuthi iqembu lizobuyela emandleni kuhulumeni wesifundazwe. Unxenxe kakhulu abavoti ngokuthi bengadikibali kolayini njengoba kungenzeka kuhambe kancane ngenxa yokuthi isibalo samaphepha okuvota sesenyukile njengoba kuzovotwa ngamaphepha amathathu umuntu ngamunye. There have been areas of grave worry, put it that way, and of course people are going to have to take longer to vote now because there are 3 ballots. And if you add just a few seconds on every vote, it has a knock-on effect on the queues. So we're going to be asking everyone, please, your vote is critical. South Africans know the power of one. We won the rugby quarter-final, semi-final and final by a single point. That is how important your vote is. So even if you stand in the queues a little longer, please take time to do it. Izikhungo zokuvota okuyispecial zizovalwa ngehora lesihlanu ntambama. Kusenjalo uqalile ukuvota ngokukhethekile nase-Eastern Cape. Intatheli yeSABC Lerato Fekisi uvakashele esinye sezikhungo zokuvota eGqeberha.
Ndiyazibusela namhlanje silapha eWilson Stadium for usuku lokuqala we-special votes. Just ukunika statistics special votes apha eMpuma Koloni. Umasipala umbhaqo Nelson Mandela uhamba phambili nabantu abazokwenza special votes namhlanje nangomso ehamba ngo-73,000 fana elandela eBuffalo City 35,000 entsika yethu umasipala at 11,000. Kodwa ngoku make sithethe noMr Themba Mzansi oye wangena ngaphakathi naye wakhasta ivote yakhe. Kule 30 years of democracy besikuyo imigudu izanyiwe ukuba ngaba silungiselelwe nathi njengabantu abakhubazekileyo. Zikhona ke nepolisi ezenziwe ngurhulumente ezithetha ngathi into kokuba sizi priorities zabantu abahlelelekileyo abamele bakuqalwa ngabo ukulungiselelwa kwizinto ezimele bazinokuhlala kwidemocracy. Ziyacotha zihamba unyawo lonwabo ngakumbi kankumbi kaloku nathi sinabantu abakwaziyo kokuba bangayophangela bafumana imisebenzi kodwa ngenxa yokuba kaloku sifumanisa into ba ke ngoxa siyofuna ezo ndawo zoxelenga sihlangabezana ne-challenges ezininzi ke apho. Lowo ke bengutata uThemba Mzansi ethetha ngengxaki abamelene nazo abantu abakhubezekileyo ezinethemba urhulumente uzongena uzisa inguqu. Ikhomishana yezokhetho i-IEC ichithile insolo zokuthi kube nemizamo yokukhwabanisa amavoti ngaphambi kokuvota okukhethekile kwanamhlanje nakusasa. Lokhu kuza ngemva kokusabalala kwevideo ekhombisa izinsiza zokuvota zigciniwe kwesinye sezikhungo eThekwini. Njengoba nje liqalile namhlanje uhlelo lokuvota olukhethekile, ikhomishana yezokhetho i-IEC ithi uma sebeqedile ukuvota bona laba bazovota namhlanje nakusasa azobe sethathwa amavoti wabo egcinwe. Abantu abalindeleke ukuba bevote namhlanje nakusasa bangaphezulu ka-1.6 million sebebonke. At stations that are affected by special vote, we will be helping people who will be casting their ballots at the stations, as well as those that have to be visited at homes or at institutions. Kusenjalo, i-IEC ichithile insolo zokuthi kukhwabaniswe amavoti ngaphambi kokuvota okukhethekile kwanamhlanje nakusasa. Lokhu kuzemva ukuthi kusabalale ivideo enkundleni zokuxhumana. Le video iveza amalungu eqembu umkhonto wesizwe ekhombisa izinsiza zokuvota endaweni ezahlukene eThekwini esifundazweni KwaZulu-Natal. The distribution of those ballots was happening in terms of our approved logistical plan. People from a political party, MK in particular, gained access into that facility and started taking unauthorized videos of that facility, demanding to take the serial numbers of the boxes and so on. As a result, we have had to withdraw from that storage site. Uqhubeke wexwayisa abaholi bamaqembu ezombusazwe ngokuthi kuphambene nomthetho ukuphazamisa inhlelo zekhomishana yezokhetho. Silindo kuhle ngidi eindabeni ze-SABC. Mbukelisi sathi qwetolo kanti masibuya sizophathela uWT. Our law enforcement agencies are out there deployed to ensure everyone that will be exercising their democratic right does so in a peaceful, safe and secure environment. Ithimba elihlanganisa izinhlaka ezehlukene zezokuphepha eNetJoints lithi ngeke kuze kubekezelele ubugebengu okuhlangene nokhetho kulezi insuku ezizayo. Mbukelisi kubingelele sikwamukela mangabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibika ukuthi bangaphekwe kwesigidi nezinkulungwane ezingamakhulu ayisithupha abazovota ngaphansi kohlelo lokuvota ngokukhethekile namhlanje nakusasa kuzonke. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus, ngena kuzo uzigcinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Isikhulu esiphezulu sezindaba eSABC uMusheshe Munaro sezichithile insolo ezithi umsakazo lomphakathi ukhipha inyumbazana umholi weMK Party nowayengumengameli wezwe uJacob Zuma. A survey that was done by an independent organization, the Media Monitoring Africa, showed that actually MK Party was the second most covered party after the ANC.
If you think of its size and the fact that it's a new party, that's a disproportionate airtime to it. Obviously because of the fact that it's led by a former head of state. So it's disingenuous for Mr. Zuma to allege that SABC has banned him. And secondly, we have extended as far back as early as March, we have extended an invitation to interview Mr. Zuma. His team declined. Like you said, to a point that they are accusing us of being a state broadcaster. And thirdly, we have covered the manifesto launch where Mr. Zuma was the party leader delivering that. So, which means it's really not factually true that we have banned or blocked Mr. Zuma. Umnyango wezokuthutha e-Eastern Cape usugxeke ukutatshwa kweimoto ehamba emgwaqeni we-N2 phakathi kwaseMthatha naseQumbu okubalwa-ke naseDutshwa. Kusolwa ukuthi abashayeli bamatekisi ababhikishayo bavale umgwaqo R61 no-N2 bafuna kubuyiswa izibhamu zabo ezashaqwa amaphoyisa ngesonto eledlule. Ukusebenza eMthatha kumenze ngenxa yalesi siteleka. Amacala amabili ka-N2 kwakunye no-R61 avaliwe kusetshenziswa izigadla namatayela avuthayo. Ngelishwazi elikhulu ke le meko ichaphazele nesikhululo senqwelomoya saseMthatha. Ngoke lowo ebezawuntingela eMthatha uyacetyiswa ukuba karhoxise uhambo lwakhe okwethutyana. Abomthetho balapho bezama ukulawula imeko kambe ke sikwalindele nongenelelo oluvela kwabe-South African National Defence Force njengoba urhulumente senza konke kusemandleni ukubuyisela imeko kundalashe. Njengoba sekusele izinsuku ezimbili ngaphambi kosuku lokhetho kungulwesithathu, ithimba elihlanganisa izinhlaka ezehlukene zezokuphepha iNet Joints lithi ngeke kuze kubekezelele ubugebengu obuhlangene nokhetho. Isexwayiso esiqinile kubavoti, amaqembu ezombusazwe kanye nabokufika sokungazibandakanye nobugebengu obuhlangene nokhetho. A reminder to all political parties that political campaigning ends midnight on the 28th of May 2024. Should this continue beyond this period, this would be a transgression and contravention of the Electoral Act. With this being said, it is more boots on the ground. Our law enforcement agencies are out there deployed to ensure everyone that will be exercising their democratic right does so in a peaceful, safe and secure environment. Umbutho wezokuvikela uzolekelela amaphoyisa ngalesikhathi. The SNDF is on standby as a force multiplier to assist and respond to support the SAPS and other safety cluster entities if and when there is a need. iNet Joints ithembise abavoti ukuthi bazobe bephephile ezikhungweni zokuvota. To all voters, go out there having full confidence that the Net Joint plan is on track to protect your rights and our democracy. We are in charge. We are in control. iDA ithu ukhetho likazwelonke lwakulonyaka kufanele liphothule ukubusa kwe-ANC bese liqala ikusasa elingaletha inguquko kubantu bakuleli. Ngaphambi kokhetho libalekile lukazwelonke lwakulonyaka libungaza iminyaka engama-30 lazuza intando yabantu. iDA inxusa abavoti ukuba bacabange ngekusasa labo ngesikhathi bevota. As you vote, I want you to think about your family. I want you to think about your future. And then I want you to use that pen to vote for a party with a proven track record that will work for you and turn South Africa's next chapter into the very best one yet. iDA iphothule umkhankaso weqembu eBhenoni eGauteng nokuyilapho ithembise izakhamuzi ukuthi uma ingathola amandla okubusa emva kokhetho ziningi izinguquko engaziletha. Our people are suffering under the unbearable burden of poverty, of unemployment, of crime and hunger. But these disasters are not inevitable. These disasters were created by the ANC people.
iDA libheke ngabomvu lolu khetho emva kokuthi ingenzanga kahle ngo2019 namanye amaqembu. Leli qembu lithi lisebenze ngokuzikhandla kepha manje sekusezandleni zabantu bakuleli. I-IFP ithi ikholwa ukuthi ingazixazulula ingqinambe ebhekene nalelizwe. Lokhu kushiwo umholi waleli qembu vele Nkosini Hlabisa embuthanweni wokugcina waleli qembu. Amalunga AFP ephuma esuka kuzo zonke izinkalo ukuzoza umyalezo wokugcina weqembu obhekiswe kubavoti. I-AFP nokuyiyona iqembu elikhulu eliphikisayo kwishamthetho sifundazweni ithi umkhankaso yayo kulolu khetho ube impumelelo. Iqembu lingene nasezindaweni la belingatholi khona ukwesekwa okuningi. Leli qembu lihlose ukuthi liphinde liphathe isifundazwe. Abalandeli bathi banethemba lokuthi inkatha izokwazi ukuxazulula izinkinga ezibhekene nezwe. Ngendlela esibhekene ngayo ungatholi amathuba omsebenzi, iqembu lenkatha imanifesto yalo ngilandelile ngayizwa njengomuntu omusha, ngabona ukuthi ivoti lami aliye iqembu lenkatha. Amalunga elingazathi iqasha umsebenzi hazahlala khona emakhaya ingane zethu. Sifayele namanzi emakhaya. I-IFP yathula uhlelo elinamaphuzu ayi13 elibizwa nge13 point plan nabathi ngalo bazokwazi ukulungisa okungahambi kahle kuleli. Mnumzane Hlabisa uthi kusemqoka kubo ukudalela intsha amathuba emsebenzi. Bonke abantu abayintsha abaneziqu bazothola isibonelelo sika 3000 rand izinyanga ezili12 ngesikhathi besafuna umsebenzi. Mnumzane Hlabisa ubesenxusa abantu bakuleli ukuthi babeke ithemba labo kwi-IFP. Umyalezo abanethemba ukuthi uzoyithola indawo ezinhlizweni zabantu. Kwindaba ze-SABC ngingu-Ayinda Mhlongo eRichards Bay. Bukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini. Siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo Olga Mageba. Yakwasokhela lenkosazana uManzuza umshazi kaNoyishada kaMaqhoboza. Kuze kube ngokuzayo sale kahle.